ngibingelele kimi nabazalwane emuhle Jesu. Amen. Siyabonga uNkulunkulu ngomusa wakhe. Siyabonga uthando lwakhe olumangalisayo bazalwane. Haleluya. Amen. Namhlanje uyabongeka, namhlanje uyadumiseka, namhlanje uyababazeka ngempela akekho onjenganaye. Haleluya. Amen. Sizongena ezweni lenkosi namhlanje bazalwane. Sisazongena ngithanda ukuthatha lethuba ngibingelele bonke abazalwane abasibukela live ku Facebook ngeligama lenkosi. Sibonga uNkulunkulu ngokuthi abe nabo ngibingelele kubazalwane abalalela ama-audio ethu, whether be it ama-podcast lawo siwathumelayo or whether be it lawa waku WhatsApp ngeligama lika Jesu. Amen. Namhlanje bazalwane ngithanda ukubonga kakhulu enkosini because today ilanga lami lokukhula, ilanga lokuthi plus1. So ngithanda ukuthatha lethuba nginikeze uNkulunkulu lonke udumo for he is worthy of all the glory ngempilo yami bazalwane. Amen. Ngiyabonga umusa angenzela wona usuku nosuku. Ngiyabonga uthando lwakhe olumangalisayo. Kuba muhle kumina njalo. Amen. Endleleni yonke kuze kube manje simakade uhamba nami, simakade ume nami, simakade uyibona konke kimina bazalwane. Amen. So namhlanje sisendaweni yethu entsha bazalwane yokukhonzela. Ngiyabonga ukuphumelela kwenu bazalwane ukuthi nifike izoba ipart yalolu suku olukhulu kangaka bazalwane. Amen. Niyazi ke nani njengoba bengishilo ukuthi uma ukhona nje awenze kahle wafika ngoba khona lempahla nayo lapha bazalwane ngiyayibona ifanele ukuthi attende maphuma inkonzo. Ngiyakholwa nje ukuthi iyothi iphuma inkonzo so besicede ikheke. So kulaba abangaziyo bazalwane sengiyakhuluma bayangizwa ngithi babukela ku Facebook, babukela bo live, babukela ama-audio. Akekho ozocela ikheke, akekho nje ozocela ikheke ozombona, akekho. Umuntu obefuna ikheke befanele kube kuyiSunday usuku lami olukhulu kangaka ezenkonzweni azothola ikheke. Amen. So before silisika silishuthe bazalwane lihle kakhulu bazalwane. Leli kheke mina kuyivene ngize ngifinyelele ukuthi ngithenge bazalwane. Amen. Leli kheke imsebenzi kamamfundisi linamagama lapha ngoba ibirthday bazalwane ngicela ukuyifunda ne. Amen. Kancane baliwe lapha happy birthday ngoba sayikhuluma le ndaba ukuthi sitshela nomazethu ukuthi ngafanele kube imfihlo ukuthi ngingakaki. Ngasho ukuthi ngafaka iminyaka yami yabona ukuthi ngabonakala ukuthi ngingakaki. So lihle lona nje bazalwane. Linomyalezo lapha othi to the husband of my youth SN MOTHA. Amen bazalwane. Ya lo Motha kushuthi ngazuthi yimi bazalwane. Amen. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu emuhle. I think we'll just take about 30 minutes. Sisangena ezwini lenkosi bese siyakhuleka sikwazi ukuthi sihlukane bazalwane. Amen. So ngithanda ukubonga even kuyena uMotha ngomsebenzi ongaka awenzile ngelihle igama lenkosi bazalwane. Amen. Ngicela kulesi sikhathi bese uzishayela izandla nje ukuthi ukhona kule ndawo. Hallelujah. Ngizongena ezwini sifunda first Chronicles chapter 29 verses 11
and verse 12. Glory be to God. Chronicles zoqala, First Chronicles chapter 29 verse yithi mabili. Amen. So kulobuchwepheshe esibenza ngabo bazalwane, because we have changed indawo, ngizocela nje ukuthi nisibekezelele mhlawumbe uphelele viki sibone ukuthi this week yonke into ihambe kanjani, then we will make adjustments as needed. Hallelujah. Glory be to God. First Chronicles chapter 29 verses 11 and verse 12. The challenge encane nayo namhlanje ukuthi usuku lwami lokuzalwa njengoba kuyibirthday yami fanele ukuthi ngishumayele bazalwane. Amen. So ekushumayeleni yebirthday yakho i-challenge uzoba nayo nje ukuthi kufanele ubuke nawe ukuthi uma inkosi kusiza uNkulunkulu akwenzele umusa ukhona ukuthi ushumayele and ushumayele kahle. Amen. Hallelujah. So we trust the Lord. Sisezomkhonza ngezwi lenkosi bazalwane. Amen. First Chronicles chapter 29 verses 11 and verse 12. Uma sifunda iBhayibheli likhuluma about umntwana, ngicela ukuthi ngibheke Sunday school bazalwane because kunomsindo nje oba khona ngicela emuhle Jesu. Amen. Uma iBhayibheli likhuluma about umntwana, lithi iBhayibheli uma sifunda umntwana wakhula, the child grew. So along the way uma kuhamba isikhathi kunezinto khona igaba la kufanele ufike khona, and kulezo zigaba it should show ukuthi you are growing, it should show ukuthi you are becoming matured, it should show ukuthi awukhuli ngokuedwa kweminyaka kuphela, because it is akubalekanga ukuthi kuzothiwa +1 kulonyaka engena kuona manje kulonyaka awufana lo last year. But what is more important is ingabe izenzo zami ziyakhomba yini ukuthi ukhulile lo muntu, ngoba ayikho ebuhlungu njengokuthi ukhule ngokweminyaka but ngokwezenzo izenzo zikhomba ukuthi lo muntu akakhulile, lo muntu useyingane usadinga ukuba akhule. Iminyaka ihambile yes, but into ebalulekile yini ukukhula ngokwenqondo, ukukhula ngokucabanga, ukukhula nangokwenza. Hallelujah. So I am praying to God as I enter to this new year that ukukhula ngazonke. Hallelujah. Amen. Umyalezo namhlanje uthi uThixo unamandla. We serve a very powerful God. Ngibona ukuthi uma ngizoyibeka ngesilungu ayizukuzwakala kahle. So ngarevert back to ulimi lolu lwemene ukuthi uNkulunkulu uJehova esihamba naye, lo esimkhonzayo unamandla yebazalwane. Hallelujah. Ake sithi uNkulunkulu unamandla. uNkulunkulu unamandla. Angizwa yebazalwane, ngicela ngiphindele. Ngicela ngiphindele futhi. uNkulunkulu unamandla. Okugcina. Glory be to God. Siyafunda ke yebazalwane. Ngicela oyedwa oyiphethe ngeEnglish asifundele. First Chronicles chapter 29 verse 11. Glory be to God. Yours, O Lord, is the greatness and the power and the glory and the victory and the majesty. Indeed, everything that is in the heavens and on the earth, yours is the dominion and kingdom. O Lord, and you exalt yourself as head over all. 12. Both riches and honor come from you, and you rule over all. In your hands is power and might, and it is in your hands to make great and to give strength to everyone. Hallelujah. Amen.
Siyabonga bazalwane. Cela ukuyifunda ngesizulu. Lithi iBhayibheli ngobakho Jehova ubukhulu namandla nodumo nenkazimulo nobukhosi ngokuba konke okusezulwini nasemhlabeni kungokwakho. Ngowakho umbuso Jehova, wena uphakeme uyinhloko phezulu kwakho konke. Incebo nenkazimulo kuvela kuwe, wena ubusa phezulu kwakho konke. Esandleni sakho kukhona amandla nezikhwebo, esandleni sakho kukhona ukukhulisa nokunika bonke amandla. Glory be to God. Ela sivaleni amehlo ethu, ngicele umzalwane oyedwa asikhulekele. Hallelujah. Si thola indaba la ehle kakhulu enhlizweni yami namhlanje ukuba uNkulunkulu esihamba naye unamandla. Ake ngibuze kini naye bazalwane, yazi ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo unamandla? Niyazi ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo unamandla noma nizwile ukuthi unamandla? Ninga-affirma, ningaqinisekisa lokho ukuthi niyazi ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo unamandla. Hallelujah. Niya-affirma, niyaqinisekisa ukuthi unamandla. Nimbone kuphi ukuthi unamandla? Nimbone kuphi ukuthi unamandla? Ukuthi unamandla. Hallelujah. Ngifuna ukukuvezela kuhle ngoba sonke siyaqinisekisa ukuthi unamandla. Angazi mhlawumbe ukhona yini othi angazi mina ukuthi unawo amandla yini olala nawo. Ukhona phakathi kwethu? Ukhona othi angazi mina ukuthi unamandla noma kanawo yini amandla? Ukhona phakathi kwethu? Akekho. Sonke sina-affirma ukuthi inkosi inamandla. Alright. Ake sihambe ke ngaleyo pace ke ngoba bazalwane phakathi kwethu akekho othi ngithi mina angazi ukuthi unamandla noma akanawo. Hallelujah. uNkulunkulu njengoNkulunkulu, njengosimakade, njengobaba, njengomdala wethu, omdala weinsuku, uma ezodala izulu adale umhlaba edale konke, that shows ukuthi how powerful he is. Ngoba iBhayibheli lisiqondisa, isitshela okukodwa ukuthi konke okukhona kwavela ngaye. So namhlanje I just want to show you ukuthi uNkulunkulu unamandla, ngoba sometimes kufika izimo, sometimes kufika izinto zizoquestionisa the power of God. Uzugcina uyibuza ukuthi ngabe ngisahlaleleni ekukhonzeni uNkulunkulu, ngabe lamandla engitshele ngawo ukuthi uNkulunkulu unawo, ingabe unawo yini? I am questioning myself ukuthi is God still powerful? Because umbuzo sometimes engibanawo ukuthi esimeni sami ngabe inkosi iyabona yini, ngabe kukhona yini ilihlo ekubukile esimeni sami. Yes, ngiyathandaza, but sometimes I reach a point whereby I feel as if ngazutho wami umkhuleko awuzwakali. What is happening? Why ngiba nembuzo eminingi kanga? Uma ngibuka impilo zabanye abantu
abantu ngazuthi zibahambela kahle eyami impilo ayihanga. I have a lot of questions about isimo engizithola ngikusona. I have a lot of questions about isimo engizithola ekhaya ukuthi esikhuleka kungani izinto instead of ukuthi ngibone ngazuthi ziyakhanya ziyashintsha izinto ibonakala ukuthi ayiguquki izinto zibonakala ngazuthi ayishintshe. What is the cause yazona zonke lezi zinto? And I'm asking myself ukuthi ngabe inkosi isekhona yini, ngabe inkosi isangibukile yini? Ziyafika lezo zimo bazalwane. Njengoba nje silanda kahle iqiniso lezo zimo ziyafika. Sometimes isimo ukuthi yonke into kuwena i-right ihamba kahle awukhali lutho, have a grateful heart, uyabonga ujabulile, mara sometimes uthi nje usemsebenzini uyasebenza kube khona umuntu othola ipromotion banganikuwena bese banalento kwena ukhuluma why mara bangakhethanga mina ngoba nami ngizimisele. So those situations they do come. Ngumntwana kaNkulunkulu akubona nanokuthi nginomona, but I am asking myself a lot of questions and la ngithola khona impendulo anginayo because imibuzo ifikela ukuthi izokwenza ukuthi ungabaze amandla kaNkulunkulu. Amandla kaNkulunkulu avela nini? Avela uma kukhona isimo thizeni esikhona isona esizoveza amandla kaNkulunkulu. Kunehlobo lwezimo uNkulunkulu ayivumelayo ukuthi kube ngazuthi kuyaphela, kube ngazuthi kuyashabalala, uthi mawubuka uthi ithemba vele alikho, kwenzeke okwenzakalayo. But it is those situations la uNkulunkulu afuna ukuveza amandla akhe athi mina nginguNkulunkulu, imina indoda enamandla, imina uNkulunkulu ongenana. Manje wena uthe ngiyathemba, ngiyamkholwa, ngiyamazi ukuthi uNkulunkulu okhulula naye ezime uNkulunkulu, then he comes through for you. La uyafika yena even esimela sebhalwe khona manje. Amen. Uthi obhala iBhayibheli uma ekhuluma uNkulunkulu umqamba amagama. Uma usimakade emqamba amagama esitholayo kuyavela igama elithi he is Adonai. Ukuthi Adonai kusivezela amandla kaNkulunkulu njengombusi, umbusi onamandla. Hallelujah. Kukhona elinye igama elivelayo, igama elithi Jehova omnipotent, okusho ukuthi the all powerful God. He is all powerful. Hallelujah. Ngifuna ukulandisa izimo zabantu thizeni maqeda bese siyakhuleka. Hallelujah. Uma qala umhlaba umuntu is commissioned ukuthi abelieve entweni ethile, you must have something okholelwa kuyona. Abanye abantu abakholelwa kuNkulunkulu, abanye abantu abakholelwa kumandla kaNkulunkulu, bathi inganekwane, bathi ukukhuleka ayikho lenzakalayo. Hallelujah. It is said if it ever comes to a point ukuthi nawe othandazayo uzufike to a point ukuthi umkhuleko wakho bangazuthi awuzwakala. Hallelujah. Uma bengakholelwa ukuthi uNkulunkulu ukhona, into enzakalayo kukhona ama predicaments, kukhona izimo ezikhona, kukhona izimo ezivelayo. From ever since kube khona i-creation, uNkulunkulu wachoose wayikhethela ukuhamba noIsrael. Uma ezohamba noIsrael kuba khona izimpi uIsrael efanele ukuthi azilwe abukane nazo. Uma kuba khona lezo zimpi uIsrael efanele ukuthi azilwe, uNkulunkulu he comes through for ubani uIsrael. Uyamqobela lezi zimpi, uyamlwela lezi zimpi. Lezo zizwe ezimvukelayo Israel zinoNkulunkulu bazo, kukhona la zikholelwa khona. Hallelujah. Uma sibizo uNkulunkulu wabo, they have this belief
belief yokuthi onkulunkulu bethu bazokwenza okuthile. Onkulunkulu bethu abafani nonkulunkulu kaIsrael. Kanti unjani lo nkulunkulu kaIsrael? Ngelinye ilanga wake wathatha umphongolo kaNkulunkulu wayofakwa endlini kaDagoni. Lithi iBhayibheli ngenkathi sendlini kaDagoni ufakwe umphongolo kaJehova. Lithi iBhayibheli babona uDagoni ewa eqathaka phansi, and then babuya bazothatha ikhanda bayoliqhuma kabusha. Benza ukuthi hayi uDagoni akabuyele abe isithixo aphelele. Ngakusasa uma bebuya bathola uDagoni unqamuke ingalo. Yingani kulabaqala bavuleka khona amehlo ukuthi uDagoni bekungenzeki lo until sithathe leli bhokisi sizolifaka phambi kwakhe, to show ukuthi ayikho akekho uNkulunkulu ongama before uJehova maqeda bese uyanqoba. Ngobani? Bonke uNkulunkulu abakhona badaliwe benzwe uyena. Yonke into ekhona edaliwe ibikade idalwe uNkulunkulu, bese umuntu wakhetha ukudeviate, bese umuntu wakhetha ukusuka from serving uNkulunkulu athi mina ngiyitholela babo uNkulunkulu. Senenza uIsrayeli. Lithi iBhayibheli uma sephumile eGibhithe baya kuAaron bathi senzeni ithole legolide, because that is the God osikhipile. Bakhohlwa yilo osezulwini, bakhohlwa yilo ongozeli nongalali, bakhohlwa yilo onamandla, bakhohlwa yilo onenkazimulo yonke, bakhohlwa yilo othe akabukeki. Ngoba umuntu akekho ezingeni lokuthi angambuka amaqeda bese uyaphila. Abantu benza ngazuthi uNkulunkulu bayamsaba, but they are denying his power. Abafuni ukusondelana namandla akhe. Ngobani? Ngoba kusenezinto abafuna ukuhlala kuzona, kusenezinto abafuna ukuyikhonza. Waqala umtshela ukuthi once wamkhonza uNkulunkulu ngokweqiniso nangokwethembeka, kunezinto efanele uhlukane nazo. Umuntu uyakwata aphatheke kabi. Why? Because ufuna ukubambelela onkulunkulu abaphatheka ngesandla, ufuna ukubambelela entweni ezibonakalayo. Akafuni ukukholwa yuye lo odala umhlaba waphinde wadala amazulu ukuthi yena unguJehova uyakwazi ukuthi akhulule. Umuntu akamanje wenza imizamo eminingi athi ngiyenza so, I'm helping God. uNkulunkulu akadinge sizo lwakho. He is God by himself. uNkulunkulu uyasivumela isimo sibe khona until uNkulunkulu athi it is enough uzokutabula. Kwenzeka ungadluli kuleso simo, but inkinga yethu ukuthi sifuna abantu. We are looking for a companionship endaweni ezironke. Sifuna abantu esiyobatshela inkinga zethu, sifuna abantu abazosikhalisa, sifuna abantu abazozwelana nathi. Sikhohle ukuthi yena uthene, because even about umkhuleko ubethe uma kunemetha kune-agent matter ngene kamereni uyivalele. Ubaba wakho obone kusithekene uzokuriwarda in public, but no, because sifuna affirmation yabantu. Siyingako sigcwele ebantwini kangaka sithi le ndaba kwazi ukuthula nayo, fanele ngithathe ifone ngimtshele. Maqeda hamba yophuza ngawo amatiya athi kantuphi lo uNkulunkulu wakhe, athi ukhonzelana uhlanganyelelane, ngoba nawe ubonisa ukuthi untekenteke kunethi. Hallelujah. Amen. Uma unganikezwa ithuba lokukhuluma nebandla, ake ngithi sonke sometimes we need to learn ukuvala umlomo. Amen. Kunezinto esisheshe sayikhuluma before sibone isandla salosindisayo. Uyazi ukuthi abantu nobatshela kakhulu inkinga zakho bazokulalela bakulalela. Fika isikhathi la baphelelwa khona, fika isikhathi la bakhathala khona. Hallelujah. Uzomuzwa selasho mawunenhlanzi uzawumuzwa, mawungakabi naye ngumuzwa athi naye lo semkhathini.
inkinga zakhe azipheli. Hayi mina tired. Why? Abantu bayakhathala. Amen. And we asifuni ukwazi ukubona lo asifuni. Because njalo sithi uNkulunkulu ukude abantu baseduze. Hallelujah. But ngifuna nje ukukuvezela isithombe kancane ngalo uNkulunkulu esihamba naye. Uma uPaul efika sobeshumayela ilanga kalendaba eAthens ubona izithixo eziningi and then ufika khona esinye isithixo kubhala ukuthi to an unknown God, uNkulunkulu ongaziwa. Uthi uPaul bantu base-Athens ngiyanibona ukuthi you are very religious, niyakhonza, niyathanda ukukholwa, khona isithixo selanga, khona isithixo senyanga, ziningi nje. Uthi ngiqaphele enye into mangisahamba kuma shrines la ngifika ngiguqe khona nithandaza ukuthi kukhona itempeli elibhaliwe noma kukhona a monument ekhona ebhalwe ukuthi to an unknown God, uNkulunkulu ongaziwe. Maqeda lithi iBhayibheli uthi uPaul loyo uNkulunkulu ngingaye la ukuthi ngizomtshela ngaye. Maqeda uyaqala uPaul uyabalandisa about the unknown God, uyabatshela about amandla kaNkulunkulu ukuthi amandla kaNkulunkulu anjani, amandla kaNkulunkulu enzani. Then abanye ubona labo bantu baqala bayaguquka benza njani sebayakholwa. Why? Because ubalandisile about an unknown God. Amen. What I'm trying to get at bazalwane ukuba know your God. Kulesi sikhathi kuyabiza ukwazi uNkulunkulu wakho. Know your God. Hallelujah. Yazi uNkulunkulu wakho. Amen. Sazi kakhulu abantu instead of knowing our God. Hallelujah. Now mfuna ukulandisa kulezi zinto engutshela ngazo. Anti Paul ukhuluma ukuthi I'm here to talk about uNkulunkulu ongaziwa, the unknown God. Why uPaul akiyeke konke? Why uPaul akudele konke? It is because he understood unhlobo kaNkulunkulu amlandelayo. Ngivumele ngithi kuwena abanye oNkulunkulu bekhona bakhona benziwe ngezandla zabantu. Uma bekhona benziwe ngezandla zabantu, inkinga yabo ukuthi banezandla kodwa bakwazi ukubamba, banamehlo kodwa amehlo awaboni, baneinyawo kodwa inyawo zabo azikwazi ukuba zihambe, abakwazi ukuthi bangadumisa izulu, abakwazi ukuthi banganisa imvula because amandla abo unlimited. Uma ngikhuluma kanje umunye ngathi bakhona mosi noNkulunkulu abaphilayo abaphefumulayo, abantu asebanqumile ba decide ukuthi siyokhonza bona. Ngiyavuma yes bakhona, bebakade bakhona, bewakade khona even amakhosi before, but ngifuna ukureassure ukuthi kuloko kuphila okunormal esiphilayo okuphila kayi1 njengoba abantu behlala bekhuluma baye badlula emhlabeni. Now uma beqeda ukudlula emhlabeni kuneministry eyenzeka uma beqeda ukudlula emhlabeni. Ufuna ngitshela ngayo? Uma beqeda ukudlula emhlabeni labo uNkulunkulu abebaphila baphefumula ukuthi baye bathathwa bayofakwa emangcwabeni. Uma beqeda ukubangcwaba nabo sekukhona uNkulunkulu wathumela uJesu njengendodana yakhe ukuba izofela wonke omunye umuntu. uJesu umefika uba yini phakathi kwabantu? Uba uNkulunkulu. Amen. Amen.
uma eba uNkulunkulu phakathi kwabantu naye ke difference kamehluko ukuthi onke amathambo amanye amakhosi ake abakhona onke amathambo abanye oNkulunkulu abake babakhona ungaya namhlanje uzothi ufika emathuneni abo uthola ukuthi kusagcwele amathambo but lo Nkosi esikhonza esihamba nayo ekunguJesu Kristu waseNazaretha umehluko ukuthi kwelakhe ithuna li-empty ngoba uNkulunkulu uye wamvusa ekufeni ngoba enguNkulunkulu onamandla uNkulunkulu who is able ukuthi anikeze impilo. That is why bebathuma bekhuluma bathi uNkulunkulu uphile uNkulunkulu wenze njani uthathile ngoba uNkulunkulu can give at the same time uNkulunkulu can take egameni likaJesu. Amen bazalwane. Glory be to God. Njengoba ngishilo bazalwane ngathoba namhlanje nje isibekezelele khona lokho ukuthi but we shall get there. Hallelujah. Amen. Kulesikhathi naso I want to say okay amathuna agcwele amathambo kepha elaka Jesu i-empty. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu wamnika ukuphila uyena uJesu wathi mase siphambanweni sisakuphasika baba ezandleni zakho ngiyabeka umphefumulo wami uma eseka ubekile wabuya uNkulunkulu isho njalo izwi leNkosi lithi wabuya bazokwenza njani wazomvusa. Ayikho inkosi enamandla ekwazi ukuthi umuntu uma esedlulile emhlabeni aphinde futhi avuke ngaphandle kwakaJehova phela. Uyena njengenkosi uyena njengoNkulunkulu onamandla okwazi ukuthi noma umuntu esedlulile emhlabeni aphinde enze indlela ukuthi umuntu bese wenza njani phinde uyavuka. Glory be to God. Inkosi esikhonzayo yebazalwane inamandla. Lithi iBhayibheli lasifunda khona ngoba uJehova ukhulu namandla nodumo likaSimoni nobukhosi konke kungokwakho ngokuba konke okusezulwini nokusemhlabeni kungokwakho ngowakho ubuso Jehova wena uphakeme uyinhloko phezulu kwakho konke incebo nenkazimulo kuvela kuwe wena ubusa phezulu kwakho konke esandleni sakho khona amandla nezikhwebo esandleni sakho khona ukukhulisa nokunika bonke amandla. Hallelujah. Amen. Ngifuna ube ne-total dependence kuNkulunkulu. Ngifuna sengcina uthembele kuNkulunkulu ngokuphelele ngoba unguNkulunkulu onamandla. UnguNkulunkulu ohlula abobani, unguNkulunkulu ohlula abodagoni, unguNkulunkulu ohlula aboNebukadnezar. I don't care ukuthi yiphi inkosi ekhona, unguNkulunkulu ohlula abosiza. I don't care ukuthi ubani ongaphakanyiswa anyuswe kuthiwe unamandla agcokiswe ingubo yobukhosi. Ngifuna udepende wena kuJehova onamandla onke, uJehova okwazi ukuthi akumbathise amandla maqeda bese wena uhamba ngalawo mandla aqhamuka from uJehova, because la udlula khona la uzodlula khona ohambeni lwakho kunezimo ezodinga ukuba uproject noma ubonise amandla kaNkulunkulu. Kunama environments azodinga ukuthi ufika ungena kuona ubonise amandla kaNkulunkulu. iBhayibheli uma likhuluma nathi lithe iBhayibheli thina singusawoti
womhlaba usawethu ufika wenzeni ufika uadd flavor ekudeni ukuthi ukudla noma kungadleki ukudla noma kubitha once I get there then ngizofika ngitheni isimo around kunezimo uNkulunkulu azoplace kuzona eziyodinga ukuthi wena ufike wenze turnaround uzokwenza kuphela lokho uma understand that the power that is invested in you uyahlupha umzalwane ongawazi amandla abekwe kuyena uyahlupha umzalwane ongaqondi ukuthi amazulu kahle kahle akuthembe ngane uyahlupha loyo muntu onokuyidoubt second guess even amandla kaNkulunkulu ngoba kuthe kuwena uma ngiqala ngathi izimo ziyafika ezenza ukuba you question God you question amandla akhe you question the presence yakhe but ngifuna ukuthi uqonde namhlanje ukuthi njengomntwana kaNkulunkulu uNkulunkulu namandla onke uNkulunkulu nenkazimulo yonke uNkulunkulu angenza konke ngaphandle kokubahluleke athi uJobe uma ekhuluma ngokuba ngiyazi ungenza konke athi anakuvinjwa muntu icebo lakho once icebo is there once icebo is commissioned uNkulunkulu will make sure ukuba lelo cebo liyaphumelela uNkulunkulu will make sure ukuba lelo cebo it comes to pass. So I want you to know, I want you to understand ukuthi amandla akhona uNkulunkulu esimkhonzayo lithe iBhayibheli umbetha amandla njengengubo ngoba uNkulunkulu ungamandla ethu sometimes ekuhambeni kwethu amandla ayafika la anqamuka khona sometimes amandla ayasiphelela but into eyenza singabonakali ukuthi amandla aphelile into eyenza singabonakali ukuthi siyophuma la sithini into eyenza singabonakali ukuthi siyosuka la sibheke kuphi ukuthi we understand ukuthi amehlo ethu abheke kuyena ngumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu siyazi ukuthi ngaya ngeke asifake ohlazweni ngoba siza kuyena sithi baba sazi siyaphi baba sazi zokwenzakalane maqeda akhulume kuthina athi ngizoyenza indlela thulani mina ningibuke thulani mina nibheke ukusebenza kwami maqeda besamandla kaNkulunkulu siyaqala siyawabona ngifuna ukuthi kuwena uzungabasaba abantu amandla bana I don't care batheni kuwena but abantu uzungabasabe because iBhayibheli has assured us ukuba ningabesabi laba abakwazi ukubulala inyama yodwa but nesabeni yena lokwazi ukukhipha inyama kanye nomphefumulo I don't care if you nama plots against impilo yakho but I want to say kuwena umuntu ungamesabi uNkulunkulu khona iziphi ziliwa nguyena indoda yempi awubazi ukubanzi beyindlela abantu abanazo ngawe awazi ukuthi ama-meeting bakhulume wagcina kuphi uzungayifake ema-meetingini uJehova angakufakanga kuwona wena bheka yena sebakhulume konke sebahlele konke uthi wena uNkulunkulu obizwe kusithekele wena uNkulunkulu okwazi ukuchitha imihlangano abantu abayihlelile yenza umathande empilweni yami maqeda uhambe ngamandla maqeda uhambe ngesibindi kamangaza kulezi insuku yebazalwane ukuthi siyibandla la kaNkulunkulu sisaba ukuthi abantu bekhona bazosithabatha sisaba ukuthi abantu ngazi ukuthi khona into abasitelela yona but siyakhohlwa ukuthi God is powerful and he is a God of seasons kunesikhathi uNkulunkulu izima ayivumela khona uzubona ukuthi ngazi ukuthi akuphumeki kulento but ithe iBhayibheli he is faithful ukuthi yenze indlela of an escape uma mina ngumntanakhe you can rest assured ukuthi angiyukhalakathela phansi you can rest assured ukuthi izima zimqeda ngami ngoba lo engihamba naye uzokwenza indlela of an escape. Abafuni babusithola ukungena esineni basibone kuze kusigcine abafuni saqala isimo bayaphenyeka out nyaphuma mina ngeke ngimeleyo abafuni ukungena esineni bafuna kuhlale kumnandi sidla amakhasteti sidla amatshe kuphi lasikhona bathi kusemagadini ahlabayo kunezinto ezokuhlaba kunezinto ezifika zibe inyeva
kunezinto ezimisela ukukholwa kwakho ziyeke ukukholwa kwakho kahle kahle the target ukuthi uyeke wena ukukholwa. That's the target. Uyinkinga umusakhona, uyinkinga umusakhule. So the target ukuthi uyeke ukukholwa, and lo ufuna uyeke ukukholwa, rest assured uyazi ukuthi mapha amabhathile kumele wapress. Uma imvulele nabazalwane bese ngiyacina. Uma ngizolingwa mina le ayengilingwe ngento ubaba Dlamini alingwa ngayo. Ngeke. Why? Mina nobaba Dlamini asifani. Into esizithandayo asifani. Amen. So isidingo esisha kubaba Dlamini sazi kahle. Uyabona? Manje ngithole la ngibambe ngamawashi. Isidingo esiza kimi sazi kahle manje ngibambe la ngibambe ngamawashi. Amen. So it counts ukuthi wena wenza once afika isimo. Ngifuna ukuthi wena iwisdom yohambo ejeni zifundise futhi ungasheshi ujahela ukukhuluma. Mawuza uthi ibhodo lakho liyabila stofini. Yabila nje yazaphaza nje ukuthi yayabona ngamgiva. Ungasheshi ukukhuluma. Akuthule kancane. Mawuza ukunikeza itip, mawuza ukuthi lo makho yashisa. Thola iphepha ubhale phansi. Ngikwatile iloku naloku ulivale. Uzokufunde ntambama kusemina ngithi manje. Uzobuya ntambama uqhubele ilanga lakho uhlanga uzazana ilanga next. Uzobuya ntambama uzolifunda. Ubhale konke ubhalela wena ubhalela umuntu ubhalela wena. Uma unganaphepha ifoni nama notes ungayi ku WhatsApp. Mabhalele umuntu ku WhatsApp uye kuma note ubhalele wena inote. Ngikwatile nami umuntu wenza 1 2 3 4 uzobuya ngifunde ntambama. Wenze the usual. Ntambama you come back you read it. Then check the level yenga yakho ukuthi usakwate njengasekuseni yini maqedwe kwenzeka lento or ukwata kwakho sekushintshile ngenxa yezimo thizeni ezenzeka. Our problem is we are too quick to ukuthi sikhulume and kula isitha sisibamba khona ukuthi bayashesha ukukhuluma. They are quick to talk. Amen. They are quick to talk. Amadoda ahambe noNkulunkulu bebana lokho ngifuna ubenabo nawo bamlinde uNkulunkulu. It does not mean uNkulunkulu is slow. Kusho ukuthi uNkulunkulu ufika ngesikhathi efanele ukuba afike ngaso. Amen. uNkulunkulu ufika ngesikhathi efanele ukuthi afike ngaso. Ngifuna ukuthi uqonde lo uNkulunkulu akafiki ngesikhathi omlindele. Ufika ngesikhathi efanele ukuba afike ngaso. Who dictates isikhathi? Ubani odictator Nkosi yofika nini? It is him who dictates isikhathi. Hallelujah. Waphinde ekuthanda wakunikeza leyo authority. Wakwazi ukuthi uyisebenzise. Waqeda wahluleka wena ukuba ube patient to see the process iphelele. Wathi mina ngeke ngibone le process iphelele. Uma ngakwazi ukuphela ngiyafika ekhaya. Yabo mina angazi ne understand. Mina bazalwane sengiyakwazi ukupheka ke umama wamsiza. Ukuthi why makuzothiwa kufaka ukudla lapha ku oven. Fanele oven iqala ifudunyezwe angazi. Ngatshelwa nje ukuthi iyafudunyezwa. Angazi ifudunyezwe kwani. Amen bazalwane. So uma ngakwazi ukupheka thi ngithangikwazi ukupheka. Kubhawa mhlamba amakhekhe lapha. Lo obhaka uyazi ukuthi njengoba ngiwafaka ayinhlanga avuthwa nini process. Uma ebala ama minute mhlawumbe uzothi 20 minutes ase right, that is process, that's time. Who understands this card yilo wafakile. Mangifika mina ngakwazi ukuphela ngingawakhipha ngiwani uyazi na ukuthi batheka awulive ngeke lishisana.
why ungalindi ikhekhe lishisayo malifika wena uzophathisisa walinde aphole. Now we have grown to ukuthi sizenze zonke lezo zinto lezo kahle perfect so omnyaza athi ngiyabhaka mina ukubhaka ngathi ukwenza kahle yonke into. But when it comes to God umeyifaka lesifaka ezimeni asifuni ukumlinda sithi slow uNkulunkulu wenza kanqane. Amen. Asifuni ukumlinda. Sengiyagcina le. He is all powerful. Unamandla konke. Angenza konke. Ayikho into empilweni yakho emthatha by surprise. uNkulunkulu ubona konke. uNkulunkulu ihlo lakhe lifinyelela endaweni zonke. Hallelujah. Ungayi ngokuthi abantu bathini kuwena ngegama lakho. Ungayi ngokuthi kwenzakalani around wena. Nabanye uthi mawufika kubona ubabona bayakhuluma mawufika kubona sebathula ungabanani. Abanye bathi abasafuna ukudla nawe emsebenzini. Abanye niyashayelana manishayelana bathi wena phuma uzobonela lento abayenzayo. Abanye bafanele uthola imali yakho abafuna ukuthi bakunikeze imali yakho uzubona ukuthi abantu labaze bahlangana ngakho. Ungayi ngabona konke lokho abantu abakwenza wena qhubeka wenze kahle. uNkulunkulu uyabona. Focusa kule journey uNkulunkulu afuna ukuba uyiphile until the end. Ume ekholweni uhambe ngokwethembeka kuze kube segcineni ngoba lo uNkulunkulu uhambana uyena okulwelayo ezipini zakho, nguyena okulwelayo ezitheni zakho, nguyena okukhulumelayo la kudingeka khona umuntu ozokhuluma. Ayiwe wenzoba exhausted ukhathale. Why? Because awunawo amandla wokuloku entertainana nasona zonke lezi zinto nalezi zimo eziba khona. Sometimes kufika isikhathi la uba khona kuthakathaka. Sometimes kufika isikhathi la amandla phela khona. Ngicela uNkulunkulu uthi baba ngokwami ngizohluleka ngipha amandla amasha. uNkulunkulu wami sengigula isikhathi eside akubekho ushintsho empilweni yami. Hallelujah. Amen. Uma wakwazi ukwenza ubaphilise before even me awuzohlulwa yinto. Hallelujah. Amen. Ngicela ukuthi kuloko ebekuhlelile Inkosi isikombe. Hallelujah. But ilungile. Egcina ngabonako. Ngifuna ukuthi sila it's a reaffirmation ngiyayiphinda lento. Umthembe uNkulunkulu ngesimo esisodwa empilweni yakho. Ongeke usithathe usibikele umuntu. Hallelujah. Amen. Umthembe ngesimo esisodwa empilweni yakho. Ongeke usithathe uyosibikela umuntu. Amen. Here's what I did. Nake ngakwenza. Ngeke ngitshela abazalwane le ndaba yami yahlekisa kancane. Ningahleki kakhulu bazihleki kancane. Ngeke ngaba nenkinga yokuphathwa amadolo. Amen bazalwane. Inkinga yami yamadolo yangihlupha ngoba ngazi ukuthi amadolo isifo sabomkhulu. Amen. Ngaye chemist mangifika ngamtshela lo mama womlungu ukuthi hey mina inkinga amadolo amabuhlungu. Wathi kimi lo mama kuyamangaza ngoba umncane ukuthi amadolo ahlupha kanjani. Hallelujah. Ngayithatha leyo ndaba ngayoyibikela inkosi. Baba ngifuna ukuphathwa amadolo. uNkulunkulu wenzani? Wangifaka emsebenzini wakhe. Ngaba umfundisi ashumayela. Fanele ngishumayele every Sunday, fanele ngime. Mina ngiyama u2 hours. Is nothing bazalwane. Ngiyawuma u2 hours. Ngimile. But ngizokutshela ukuthi ever since uNkulunkulu wathi mina umfundisi amadolo wahamba ngalelo langa. Abanizo. Amen. Abanizo. Amen.
angithathanga uyibikela abantu ngaya kuyena ngamtshela angikwazi ukuphathwa amadolo. Okay, awufuna ukuphathwa amadolo kulungile. Le nyawo ngathi awusebenzisi kakhulu. Hamba yoba umfundisi oba umshumayeli. Mangifika ibongo ngiyokhathaza ngamadoda azobuya. Ba uNkulunkulu wawanqamula. Usimakade wawaqeda. Ngoba ngitshele yena. Amen. Amen. Nangokugcina. Ngeke ngaphathwa indlela. Uma ngiphathwa indlela ngathi angifuni ukuya kaDoctor ngendlela. Mina manje ya kaDoctor bazalwane ngiyaye ngiyenze short mangizoyi angiyeli into eyodwa. Fanele kube i-collection. Mangifika Doctor ngiphethwe ikhanda yini nani. Amen. Ngoba sometimes mawufika uDoctor ukhuluma nawe 10 minutes babayi uthama uDoctor uthale ngempela. Akushaya ngamapisayo amancane nje for the sake ukuthi uzile wazoconsult. Ngathi inkosi angifuni ya kaDoctor. Ngakhuleka ngabeka isandla. Ngayikhulekela. Yaqhamuka. Azange phinde ngiphathe. Amen. Ngifuna ube nesimo. Ngutshela lezi zinto ukuthi whatever angazi isimo sakho. Angikwazi ukudlula kubo. Angazi ukubene nani. Ngifuna your manner of approach iguquke namhlanje. Kuso leso simo. Uye enkosini Nkosi mina nasi isimo. Ngicela ukuthi simakade bese wenza ushintsho. Makumele siphele. Asiphele. Mina ngikwazi ukuthi ngiqhubeke. Ngoba ngifuna ukubona amandla akho. Ngoba lo Nkulunkulu esihamba naye kuyena ishosha ziyaphakama. Imungulu ziyakhuluma. Impumputhe ziyabona. Abafile bayavuka. Abadla upoison abafi ngoba unamandla. Hallelujah. Ekasiye uNkulunkulu osale eBhayibhelini, uNkulunkulu okhona. Lezo zimo ofunda ngazo, ozwa ngazo, it is because izoqinisa zakhe ifaith yabo ukuthi uma bamthemba beyofaka esimene sinje, it means I can trust him ukuthi uzomthwala nawe sami isimo adlule nami kuze kube ngaphesheya. Unamazi uNkulunkulu. Uzongamgabazi amandla akhe. Singaphakama thina sonke bazalwane.